umemezele ngathi usentabeni bona bapha awazini awuswanga na usimakade uNkulunkulu ongunapha ngamanye amazwi. He is an eternal God. He lives in season and out of season. Yebo baba. Umdali wemkhawulo yomhlaba. He is the creator of the world and the ends of the world. Uyoda nalenda wena kuyidalwe kuye. Yebo baba. Akapheli amandla. Hayi. Akakhathali. Njengoba wena ukhathele ungacaba unaye ukhathele. Kodwa ngathi ngimelene so. Akaphela amandla. Futhi akakhathali. Yebo. Nokuqonda kwakhe akunakuphela. Yebo. Kuye napha. Nanso. Kuye opha oyethileyo amandla. Ophayo oyethileyo amandla. Andise izikhwepha kongenamandla. Nakongenamandla uyandisa. So he is a restorer. Yes. He restores. He restores peace. He restores joy. He restores glory. Let dispensation esikuyona yama end times ifuna ibanda eli sensitive to the spirit. Elizoyeka ukucomplain about problems. Let us seek the will. Ayikho bazalwane Nkosi ngiyazi ungenza lonke efichwe